from youth uma bethi Hambani nikuye nigxilile nakhiwe kuye, walk in him, rooted and built. Isihloko sanamhlanje esizoma ngaso sithi ukholo olugxilile luyaphumelelisa. Ukholo olugxilile luyaphumelelisa. Zubiseka sima wenu biswa wenu biswa
sake of time, siye ezwini lenkosi. uJesu uhamba phezulu kolwandle. uJesu uhamba phezulu kolwandle. Emva kokuthi uverse 45 uthi wayesecindezela ukuthi abafundi bakhe bangene emkhunjini bamandulele bahambe eqala kunaye baye ngaphesheya kolwandle. Kodwa isihloko sithi walking him. What a contradiction, bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uyafuna ukukhuluma ngale contradiction. Wabacindezela ukuthi abahambe bona qala kunaye. Kodwa isihloko sithi walk in him. How do I walk in him? Esethe ahambe qala. Kubiza ukuthi sibuyele kuma basics ukuthi there are times la ezothi hamba, there are times la ezothi hlalani, there are times la ezothi sukumani, there are times la ezothi ngisayothandaza, there are times la ezothi asithandazeni. Because uma ufunda ipassage before this one siyathola ukuthi kune stage sempilo futhi lapho la uJesu eperforma khona ama miracles efika abantu. Amen. So kukhona abamlandelayo not because bafuna uJesu but because bafuna ukubona ukuthi usanayo yini into ewusizo kubona. Abafuni yena, bafuna izinto zakhe. Now usecindezela abajwayele. Amen. Those who walk in him. Ukuthi noma ngingekho ngikhona. Amen. Kwasho uNkulunkulu kuMose uNkulunkulu ngizofika ngithini la ungithuma khona. Wathi uNkulunkulu uzofika uthi ungikhona ungithumile. Ungikhona uphi? Ngamanye amazwi awudingi ukumbona kodwa izenzo zakhe ziyayikhulumela. So izenzo kaJesu kwiscripture esingaphambi kwalesi passage engaphambi kwale izenzo zakhe ebezikhulumela ukuthi ngiyam-understand umuntu ukuthi umuntu is three parts, umuntu umoya, umuntu unyama, umuntu umphefumulo. So angikwazi uhleze ngixisha abantu amavesi ngingabaniki isikwama belandwe enyameni. Angikwazi futhi uhleze ngibaxisha amavesi kodwa ngingabi nesikhathi samngedwa sokuyothandaza. Now uJesu sibuyisela kuma basics okukholwa ukuthi there are times la konfida khona, there are times la konfida khona izwi kodwa fanele ngibe ngimlande kubaba ngoba ukwazi ukufida abantu into ongenayo. So uzoyithatha into ungenayo isikhathi ukuthi akani ngandulele. Uzoyithatha into ozofida abantu ungafika isikhathi sokuvalelisa ngoba kuyavalelisa kwesinye isikhathi. Uvalelise abantu ojwayelene nabo, uvalelise imali, uvalelise uyabanethuba ngoba bazoyidinga abantu abavalelisa. Valelisa ibanothuba nje lokuvalelisa. Bangakwazi ushone kanti uvalelisile, uhleli neyuti, uzolanda into yakho. Uyakuthi nje kanti uyawavalelisa. Uyavalelisa. Uthi hambani emsantabeni. Unalo ithuba lokubuya uvalelise. Hambani kuye. Ukhona noma engekho. Hambani nikuye. Sihambe sikuye kanjani ethi asimshiye? Hambani nikuye. A conversation between uEliya noElisha. Cela into manje ngingakasuswa ukwenzela. Athi umuntu ongibonile ususwa kimi. Amandla kuwe aphindaphindwe kimina. Now babonile suswa bona evalelisa. They fully understand ukuthi mama kababone suswa amandla kubona ayaphindaphindwa. So isohambela
bazalwane ngiyabonga ukuthi ngishumayise ngale verse ngoba siphuma kuDisemba la abanye benu bebengqongqoza ngo-2 loyo. Amen. Ukhona umehluko-ke phakathi kokungqongqoza kini nokungqongqoza emzini yabantu. Ngoba mina mengifika ekhaya nje ngo-2 ekuseni ngingqongqoze kuthi ubani lo ngithi mina. Ngobani? They know my voice. Sekhaya ayisengithengi mina. Noma ngabe singawuthele ekhaya amantombazane kodwa mase ngithe imina. Ngoba bangaphakathi bayangazi. I don't need to explain mhlawumbe uma ngivakashekile ngingalo mkhathi le ntombazane evashele ekhaya ehambe emini kodwa ekhaya. Mkhize ngithi imina. Lethi Nkosi uJesu babenza umboni kahle. Becabanga ukuthi bazalwane isithunzi. Wathi uthi basize labantu ngoba siyazana ivoice yami izwi lamayalazi. Imina ningesabi. Ngizothi uJesu imina. Imina, I've walked the journey nawe imina. Imina lo hamba nawe kavulela indlela kaHlangasibi imina. Imina lo hamba nawe ungena pasari kodwa usethi usukhokhela imina. Imina nje awuthanga nabazali wafela nabazali esomane zahamba kahle into zakho imina. Siphuma kule-national kaDisemba Nkosi. Ebichaza nje ngokuza kaJesu nokuzalwa kwakhe. My last sermon kaMathonzi bengiyokhuluma ngokuthi wabe seyakhulelwa. Wazala indodana. Wayibizwa ngokuthi uEmmanuel. Okungukuthi inkosi inathi. Lapho la usumbona khona kaLififi uzothi imina. La usumbona khona inyembezi ziswafiphasa amehlakho. La usumbona kungasathandazeki. La usumbona khona ingoma yakho ithanda ingani. Uzothi wena imina. Ngoba ligama lakhe uNkulunkulu nathi. uJehova Emmanuel. Noma kuyehlela imina ungesabi. Noma kuyanuka athi umhlabalela sekhaya bambisandla babanqanga ingedwa ngisizwe isandla sakho Nkosi athi bambisandla khona ngingesabi funa ngiwele phansi athi bambisandla Nkosi ngoba ngiyathola amandla nakuzwa usenduze Nkosi. Imina ningesabi. Imina. Imina lethi ikhukhula. Imina kodwa ngikhona. Imina owenza ukuthi kubukaniswe ngalo nje ukuthi ninana intenzo imina ningesabi. Ngisazophendula isimo senu ningesabi. Ngisazophuma kulolo lwandle olusabayo imina ngikhona. Kodwa sibizelwe bazalwane ekutheni si-understand fully ukuthi khona iy'khathi la sibona khona ngokucacileyo. Khona iy'khathi la ebonwa khona abanye kangcono kunathi. Lithi izwi leNkosi bathe sebewelele ngaphesheya bonke abantu bamazi.
Bonke abantu banjani bazalwane? Kodwa abantu bamazela ukuthi ke sekunezinto abayifunayo. Sekuyalethwa abagulayo abafuna ukuthinta nje umphetho abanjani ngoba bonke abantu bathi sebewela bamazi. Khona ukwazi umuntu eintroduciwe kuwe watshelwa ngemisebenzi yakhe. Kube khona ukwazi umuntu njengomuntu okhulele umazi ngoba wakhiwe ukuye. Ngiyazi ukuthi ihlukene. Laba abangaphesheya bayamazi ngoba bazi imisebenzi yakhe. Bonke bamazi, some kind of celebrity, some kind of pastor nje abazi ukuthi uzogxumela itenda babeke izandla bathinta umphetho. But khona abamazi bephelele ukudla entabeni wa multiplier izinkwa badla basutha kwaze kwasala imvuthuluka. Kukhona abamazi behlele echibini bengakaze bafakwe echibini wakhulumiswe baphila. Khona abamazi bekade bezalwe bengaboni bathi bebembuza ukuthi umuntu okusindisile ubesenyameni noma ube kumoya athangazi. Kodwa kunye kwazi bengingaboni kodwa manje sengibona. Kukhona ukumazi ngoba utsheliwe ukuthi uyena lo wazofezela isithombe sakhe. Kube khona ukumazi ngoba uthathe le esho John athi nina ngingumvini, nina niyimbazalwane. Lena mathiseliswa yini igatsha ngoba igatsha liyahluma. Athi umshana wasemawaseli ewe Nkosi mandihlume ndibe ngoxakathileyo. Alikaze yabona lezi zinto abazalwane zihlanganisiwe. Leli plango lahlanganiswa ngeglue. Kube khona ukuhlanganiswa kwetiye noshukela nobisi. Imagine lento engishoyo. Ngoba lezi zinto ihlangene. Kodwa ngisengayihlukanisa. Ngoba ngiyawubona uphisi weplango la uhlanganiswe khona. Kodwa itiye noma bengade nginane kamakhelwane ushukela. Avuka umhobho lasezowufuna. Akawukhiphi etiyeni. Sekunjani bazalwane? Hambani. Hallelujah bazalwane. Ngizumoya kaNkulunkulu osuphakathi kwethu bangcwele. Amen bazalwane. Uthi umfundisi yimi uNkulunkulu uthi yimi lo endlule nawe intweni okungayitshela ukuthi uzodlula kuzo. Hallelujah bazalwane. Uyabona njengoba nje sila umfundisi qinisa ngeliphike kunabantu abangazi ukuthi unyaka wabo uzoba kanjani. Amen. Kunabantu who don't know ukuthi unyaka wabo
uzoba kanjani but uNkulunkulu uthi yimi usanguye noNkulunkulu wakudlulisa lapho osazokudlulisa naseyintweni. Haleluya bazalwane. Lesi sikhathi samanje I feel like mfundisi we need to pray nabantu abathi Nkosi unyaka uqala ngithwale ungikhumbuze noma manje phela yaphela amandla bazalwane. Uthi uyaqalaza ungaboni umuntu kodwa uNkulunkulu uthi yimi namhlanje uNkulunkulu wakho lo wakuwelise ezintweni enzima. Amen bamanje. Abantu nje abantu ukuzokhuleka bazalwane abathi Nkosi unyaka uqala ngazi kuzokwenzakalani. Unyaka uqala ezintweni okudlulise kuzo Nkosi ngikhumbuze namhlanje ukuthi ngisho ama pains endlule kuwo ukuhetheke endlule kukho uNkulunkulu kulaphe manje. Amen bazalwane. uNkulunkulu pholisa nalama nceba bese uhamba nami kunyaka ka2023. Lama CV esiwafakile Nkosi sethembe wena. Kulama application uNkulunkulu sethembe wena. Amen bazalwane. Kwangathi uNkulunkulu nama proposal ebesiwenza siyowathintitha manje. uNkulunkulu uzosimangaza. Amen baqwele. Siyacela nobazalwane uma bekhona abazalwane abazokhuleka nomfundisi la ngaphambili abazothi Nkosi ayimanifest lento yokuthi ngazi noma ngaboni ngazi ukuthi wena uNkulunkulu khona. Amen bazalwane. Wena ngakho